Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umakhumalo versus Mayeni Macele. Makhumalo, yeah. Ngicabanga ukuthi le video because ngenza ama-video amade ngiphinda into eyodwa abanye bayabhoreka kodwa engihambisana nabo kumnandi because vele babuka into engikhuluma ngayo abayibuka kuthando Nesthembu ukuthi ngendlela nami engibuye ngihlaziye ngayo enyazwakala enyayizwakali. Lena izoba short kakhulu ngoba kule ngithatha nje amazwi kaMakhumalo ngqo mase ngiyayivala ngoMayeni noMacele. Mawungayizwanga futhi ke ayikho inkinga, ngeke phela kuzwakale kubona bonke abantu. uMakhumalo kwi-anniversary yababa uMseleku noMacele be-celebrate u-20 years bendawonye. Usukumile wakhuluma lamagama ngizowasho nje njengoba enjalo ngifike ekugcineni mase nje ngikutshela izinto eziwu-2 ngalamakhosikazi awu-2 okuwuMacele noMayeni. Uthi uMakhumalo mayikhuluma asikisidingo sokuthi ngibingelele phela ngoba nje mina ngifuna naye into ekhulunywe uMakhumalo eyisigaxa. Kodwa manje ngoba uMakhumalo ube nendlela yokuyilevela kahle wayisho yaba polite kodwa yona uma usukhipha ukuba polite uthi hayibo kanti kuke kwenzeka into efana nale asikho-ke lapho. Uthi there was a time where she was fighting and that time I couldn't do anything or say anything and not even call myself umfazi kaMseleku because of the war umamkhulu owayenayo, ukulwa umamkhulu ayenakho ngokuthi uMakhumalo ebenkosikazi kababa uMseleku. Kafishane lokho esengishilo uthi uMakhumalo uMacele ubemlwisa ngale ndlela ukuthi ubengafunda ukuthi aze ashade. Le ivela kwi-anniversary yababa uMseleku noMacele be-celebrate u-20 years. Ishiwo uMakhumalo. Asiyazi kuwona wonke lamasizini ngoba season 6 ukuthi kanti uMacele wake wamisa umshado kaMakhumalo ngoba elwa. Wamphuca nezwi lokuthi akakhulume njengonkosikazi ngoba wayengafuni ukuthi ashade. Aqhubeke-ke uMakhumalo athi, we didn't just arrive and have Macele open her arms and welcome us. Ngesikhathi beyi-translate nge-English la. NgesiZulu uthe akuvelanga nje safika uMacele washaya izandla. Bekunzima. Asithathe lokhu ukuthi it wasn't easy. Ubaba waleli khaya uyiculile leyo chorus. Bayihlabelela laba bathathu bashaya ichorus eyodwa kwaba uMayeni, uMacele, uMangwabi. Wasala uMakhumalo ngase ngithi mina phela ifamily eyodwa le. Ngeke ukuthi kule family bethi ngo-2011 sacisho sasha. Kube nonkosikazi oyedwa ethi mina ismoke angisizwanga. Kanjani? Uhusband uyiqalile le chorus wathi lo mshado ufuna abantu abazobekezela. Lo mshado unje azagcina athi kodwa i-divorce ayikho. uMangwabi ethemendweni kunzima kodwa yabekezelwa. Athi uMayeni indlela yothando inzima nalo mshado unzima kodwa uthando liyabekezelwa. uMacele athi kukhona konke engakushintsha isithembu okuzivezela ukuthi isithembu esingesihle kodwa uhusband anaye uyamthanda. Maseke eyamakhumalo eyahluka asithathe season 1 sifike season 5 ethi konke ku-right. Nisho ukuthi uMseleku engastresswa uMacele, stresswa uMayeni, estresswe uMangwabi kodwa uMakhumalo engaboni yena yedwa ukuthi uMseleku manje uzophanjanelwa ikhanda une-stress kube kuwuhusband wakhe wabo bonke oyedwa. Niyayiphika phela leyo nto ngenye indlela ngoba manje nizongichazela ukuthi individuals. Ngiyazi ukuthi individuals yini? Individuals ukuthi abantu bahlukile ba-unique yinto eyadalwa uNkulunkulu le. Kodwa ngibuza ukuthi kulo husband oyedwa
oncishwe ukudla ka-number 4, sengikhuluma nje cha ngokudla lokhu nanini idlayo. Mhlambe sithi nje lo nkosikazi number 4 akasamkhulumisa, akasamphekeli. Nalo number 2 uthi hey nje kwavele wangincenga ngabuya, kanti nezinto zenzayo namanje izinto ezingazithandi. Bemxakazise lo myeni oyedwa, kodwa mayifika kumakhumalo lo myeni uphile saka, akakhombisi ukuthi ukhathazekile, zikhona izinto ezimhluphayo, nesithembu sinzima. Usho njalo phela uMakheyi, mayizothina konke kuhle, konke kuhamba kahle, konke kumnandi, ngisa-happy njengoba ngangi-happy ekuqaleni. Masezothi ngapha ku-season 6 episode 9 kwi-anniversary, nokuba unkosikazi ngangasathembi ukuthi ngizoba unkosikazi. Manje ubani-ke osekhuluma iphutha? Ubani onephutha-ke manje? Aphinde futhi ngelanga lokuthi bebuze ukuthi nicabangani ngokuhlanganisa umshado nishere usuku lomshado, athi uMakhumalo angimind. Mina sengibuza manje ukuthi kungenza kanjani ukuthi awumayindi ukuma eduze kankosikazi owayengafuni nokuthi ashade. Khona sekuthiwa-ke you are too understanding. Yini oyaziyo ukuthi lo nkosikazi owu-first wife umamkhulu neposition yakhe azi ukuthi ibalulekile, ufuna ukuma kanye nawe unkosikazi olandela yena ngosuku lomshado, nime ndawonye ngoba vele nizoshada uhusband oyedwa. Ubani okhuluma iphutha la? Ngiyabuza, ngibuza kini. Ngiqhubeke-ke, uthe akuvelanga nje safika uMacele washaya izandla, bekunzima, mhlawumbe kube akubekezelwa ngaba sikho la. Namhlanje I'm here standing because umamkhulu usevumile. Mamkhulu has accepted me and she's no longer fighting. Hame ngitshela isigaxa. Hayi, sihambile noMayini, samhliphiza uMayini, samhliphiza sathi kanti lo nkosikazi wayengaxoli, waye inhliziyo yakhe ibukhuni, waye enezinto zokubheka eceleni. Hawu, Makhumalo sikhathele-ke nathi ukugxeka uMayini ukuthi isithembu akasamukeli, kanti uMacele wake wamisa umshado. Kodwa manje ngendlela osekuvela ngayo, ngosuku olukhulu lokujabula, kukhona nezikhulu nezihambeli, leyo ukuthi uMacele wamisa umshado kaMakhumalo ayisababazeki ngoba uyisho kahle. Mase-ke wena-ke uthi angiyazi into engishoyo. Mina kade ngangilalela ama-motivational speaker, yikho nje ngizonilandela i-motivation ephuma kosaziwayo, ngoba nayo i-motivation mina ngibuye ngithi eyazi nayi bo abakahle lapho, besitshela into esiyaziyo ukuthi nje yena useyicwecile-ke yacwebezela, kodwa nje lento ayisho siyayazi. Yiyo nje futhi nathi lesiyaziyo ukuthi yena indlela ayisho ngayo isihamba nokuthi uwubani, unama-followers amangaki. Manje mawuzongitshela ukuthi uMakhumalo akekho strategic kahle bo. I-motivational speaker phela iyatshela ukuthi uza la e-Eastern Cape, la e-Eastern Cape kunabantu abanje, labo mama uzokhuluma nabo kanje, labo omama baphuma esontweni, okuthi uma ufika nje lapho usuyobangena nge-chorus lesonto besukume kube mnandi, noma usungaphosa amagama amathini bazowezwa ngoba usubafakile kwimudi yasesontweni. Manje ekuhlonipheni umamkhulu uhlalile nale ndaba uMakhumalo, ngoba phela besoyibabaza ukuthi hayibo umamkhulu wayewumiselana umshado kaMakhumalo, azi ukuthi umshado awumiswa, wayewuhlehliselayo sesifuna iy'ndaba. Wazivimba uMakhumalo athi-ke nizoma, wathula nje. Yena kwaba kuhle konke, sathi safika-ke kwi-anniversary eseza kamnandi kuMakhumalo esezothi egcineni, so guys you deserve, uthe a weekend away or a night away in a nice hotel, angazi kuphi, lokho abenzele khona ukubonga, ethi-ke anihambe-ke niyojabula njengezinye ingane. Asisababazi phela, sizobabazelani? Ngoba nakho uMakhumalo into enhle ayenzile, usebakhiphile ngemali yakhe, wathi hambani niyolala ehhotela, kodwa useshiyile nesigaxa, isigaxa sokuthi phela hayibo weMacele, kanti nje wawuvuma iy'ngane eziwu-20 kodwa futhi ungafuni amakhosikazi ukuthi engene. Kanti pho ibihamba kanjani lento? Noma bowufuna ukuthi bakhethwe wuwe, ukuthi hhayi kulo 20 children ofunakalayo mina ngifuna ukuthi babakhe ushade lapho. Wavela ubaba wakhe-ke nje wathi weMacele, mina ngiyayazi i-type yami, ngiyayazi yami i-type,
walanda i-type yakhe-ke wahlala naye emzumbe. NoMacele engasho ukuthi ngempela ngoba khona into episode engiyibukile la ethi uMacele cha ngifuna ukumbuza uMseleko ukuthi kulama conditions akawabekayo usefikile yini kwi-goal yakhe. Nacela umphendule uMacele cha akakafiki ngoba kuMacele wathi 20 children. 20 children thina asuboni kodwa siyababona usisi ukuthi hayi laba i-type yakhe. Nje kwaba nento azoyisebenzisa kuMacele ezomenza ukuthi avume ukuthi athathe i-type yakhe ayibeke eduze. Ngoba number 5 mase simbheka siyazi ukuthi sibheka usisi onjani. Siyababona abanye bathi hayi bakumseleku ungathatha nami ngiready sithi hayi bayadlala lapha. Mase siyambona ukuthi oh lo uyakhona. Ngoba number 5 sizombona nje mase kuwukuthi ukhona. Ukuthi huyu number 5 ngoba nalabo abawu4 siyababona ukuthi hayi kushiyana la kancane nala kancane. So wena nje musa ukuthi wenze sengathi manje siyingane sithatha into siyikhuluma. uMakhomalo wenze ngamabomu ukuthi engasho amabomu isiZulu. Wenze ngamabomu ukuthi engasho ku season 1 ukuthi uMacele wayemlisa. Wangakusho ku season 2, wangakusho ku season 3 no4 no5. Wakusho ngosuku olukhulu nangendlela futhi asekusho ngayo akusasindi ngoba ukusho kamnandi emuhle esmile kujatshuliwe ucelebrate uthando ka 20 years kuhamba nesipho. Kodwa manje kube kusho before bese sizothi hawu kakuye kanti ukuthi ulobu kuthethisa umayeni yedwa ku social media ngoba noMacele uzizwa ngendlela efanayo. Cha, wasibuka nje sasho sathi umayeni akasamukela isithembu pho wayebuyelana kanti noMacele akaze asamukele. Nangu uMacele ku-2022 ehlanganisa u20 years mabembuza abaka e-news no drama ubani uNews 24 uthi yena angiregret uhusband ngimthanda impela kodwa lento angifaka kuyo yona manganika ithuba lesibili cha ngathi asiphume isithembu ngoba isithembu sinezinto zakho. Kodwa uhusband uye engimthandayo uye futhi engimfunayo. Asithi hayi Macele siyayizwa kusho ukuthi kahle kusho ukuthi isithembu asilula. Hayi umayeni ke ayiphindaphindi into eyodwa uyisho kanye elobe ehleli kuleyo ukuthi isithembu akusinto yokudlala. uMangwabe-ke hayi kuthiwa uMangwabe yena usefundile ngoba esefundile maye esebona ukuthi isithembu asisebenzi. Mase ngithi mina kanjani ngoba phela uMacele nomayeni basho into efanayo. uMakhomalo kuphela uthi isithembu nje hayi music konke ku right. Asivale video bengithi izoba mfishane usho ukuthi engajwayele ukukhuluma kakhulu.